Siphinde sinibingelele babukeli beKamavi TV with Prince Bheka umndeni kaZinto. Most of the time sibaningi lapha na kwi-YouTube, ku-TikTok hleze ngisho hlale sithi alamuzi. Ubani loya uBetty Nelisiwe Shaba uthi kuphahlwa kanjani mkhulu. Ngoba bengeke ngasho kule video ebekade sikhuluma ngayo, ngikhuluma ngalokho kuphahla okujulile ukuthi scam leyo nto. So ngiyacabanga-ke mawubuza umbuzo kanjena sekuzophinde kube yimina-ke engiscama wena manje ngikutshela ukuthi kuphahla kanjani, kanti ngikhuza khona. Angazi noma iyezwakala noma ngisho kanjani, kodwa-ke ukukunika i-clue just ukuconfirma nje ukuthi ngizwile umbuzo wakho. It's depend ukuthi uphahlela ini ngasikhathi sini, kanti-ke kwakhona ukuphahla mhlawumbe kungenzeka abanye abanayo knowledge yini. It's an invite or application usuke ucela, kodwa kuzo-invite-wa imimoya lena yakwa-spiritual. Canthi abantu baya-understand-a-ke leyana isicelo noma isimemo, umema imimoya le osuke usebenza ngayo. Angazi ukuthi wena usebenzisa yiphi imimoya. Kuyenzeka-ke uthole ukuthi-ke uphahlela into yasekhaya kini, noma-ke kungasikho ukuthi mhlambe nenza ubungoma noma ubunyanga, ngoba nenyanga iqala iphahle before iqhubeke nomsebenzi wayo. Uma kungena umuntu nesangoma shisa impepho lapha mase siyaphahla suke sicela. So-ke ukuphendula le yanto ukuthi kuphahlwa kanjani, ngabe nami sengiyakuskema ngoba ngangishilo ukuthi kuyi-sacred. I don't really say secret, we call it sacred. Ngicabanga uphendulekile-ke udadewethu laphana. Siyababona no-Allen laphana bathi hi, noMakhosi wemvelo laphana uthi kuyiqiniso lokho engikushoyo. Phinde kuthi noMazondi laphana kuyiqiniso omkhulu lokho okushoyo. Namuhla-ke ngithe angizokhuluma ngale nto le ngihleze ngiyikhuluma futhi sengiyikhulume kaningi lapha ku-YouTube. Akuthi angikhumbuli kahle noma ngake ngakhuluma ngayo ku-TikTok. Ngizokhuluma ngale yanto le yokuchaza ukuthi yini abadala. Ngiphinde ngichaze ukuthi yini idlozi. Actually ngifuna ukuchaza ukuthi kunomehluko phakathi kwabadala, idlozi, ithongo, inyanya. Ngiyazi abantu bahlale beyichaza lento, nami futhi ngihlale ngiyichaza, kodwa ngiyikhumbuli ngiyichaza ku-TikTok. Umuntu omunye uzothi awu nakho-ke sekuqala uqamba amanga, abadala, izinyanya, amadlozi, ithongo into eyodwa. First, I would like to emphasize the difference between ithongo nedlozi ngendlela engazi ngayo. Noma ngikuchaze nje konke, angiqale lapha lento ngizoyichaza kanje: abadala, idlozi, ithongo, inyanya. Ukuchaza ngelinye izinga, abadala abantu abaphilayo, abanye abangasekho. Umuntu ophilayo simbiza ngomuntu omdala. Mase kuba khona la abadala khona esibabi ophilayo sithi old. Mase khona la abadala ngoba ngithi bahlukene into two categories, abaphilayo nabangasekho. Mase khona la abadala mayengasekho asimbizi ngo-older noma u-old, sithi elder. Sesisho-ke laba umuntu mayeseshonile, whether ube ingane noma ube mncane noma ushonele esiswini noma ukhishiwe, usebizwa ngabadala-ke lapho akasekho. Uzothi umuntu kuhluke ngani nedlozi? No, idlozi angithi ilo okade washona. Kufanele ngichaze nokhokho la, ilo kade washona. Akwazi ukuthi umuntu eshona namhlanje usumbiza ngedlozi. Lo muntu akakenzelwa ngisho imisebenzi. Laba sebashona baze benzelwa zonke izinto, kwagcinwa yonke into, noma-ke engagcinelwanga ngesimo sokushoda kwamandla, kodwa uyaba idlozi okade washona. Okungenzeka futhi ukuthi awumazi, kodwa abamaziyo ilaba abaphile naye ebesithi ebengithe ekuqaleni abadala. Mase beshonile ama-elder, uma besaphila old. Ngifuna ukudlulela laphana ukuthi lento angiyibhalanga phansi. Ithongo yini? Ya, ngoba idlozi sengilichazile. Ithongo ngake ngezwa omunye umfowethu lapha abathi uMax Makhanya ethi yena akakholelwa emadlozini, ukholelwa emathongweni ngoba waphila nayo.
angiphikisani-ke naye kodwa ngifuna ukusho lento. Ithongo alikaze labonwa muntu, akukaze laphila, akukaze liphile emhlabeni. Ithongo it's individually thing ebhekana nesimo somuntu ngamunye ngamunye. Ngoba nje nami ngiphila nje nginethongo lami elingibhekile. Labo bantu abantu abaxhumana noNkulunkulu ukuze kudalwe umuntu. Kusuka-ke ngama-ranks laphana. Ithongo-ke leli, yebo gogo. Ithongo-ke leli lixhumana noNkulunkulu ukuze kudaleke wena. Ilona futhi likwazi ukukhulumela noNkulunkulu. Nempilo yakho liyigadile ngathi nje i-umbrella yakho lihleze likhavile ngaso sonke isikhathi. Angisho ukuthi amadlozi awabhekile yona. Akubhekile nawo adlala irole yawo. Kuthi nabadala abangasekho laba badlala irole yawo. Umuntu uzongibuza-ke ukuthi ukhokho yini? Ukhokho kungenzeka kube umuntu ophilayo kodwa imvamisa kuba abantu abangasekho ngoba abantu sebethola iy'ngane bena-13 nje, sekungenzeka umuntu ethena 50 mase emva kwalapho kutholakala ukhokho ngoba phela u-13 u-13 wokuqala no-13 wesibili u-26 isho ukuthi mase na-39 uzothola umzukulu. Lo na-39 isho ukuthi naye uzothi mase na-53. Angibalanga kahle, I'm not good at mathematics this time. Kodwa uzothi mawusuka ku-39 uya ku-52, uya ku-52 uyathola ukuthi lowo muntu kusewukhokho phela umzukulu wakhe watholwe ena-13 wathi olandelayo ukhokho. Mase sizothi ukhokho wokhokho-ke yini-ke? Ukhokho wokhokho-ke ilo omdala kunabo bonke ekhaya futhi ongasaphili futhi ngeke umbone nakumbona. Yikho nje ebizwe emsamu laphana. Kanti kwisizukulwane samanje sisengambiza ekhona. Kodwa-ke into engiyicabangayo mina leyo angisho ukuthi leyo nto ungama ngayo ngoba akuvamisile abantwana bethola umntwana ena-13. Kodwa khona iqiniso lithi kuyenzeka. Kuqhubeka kwenzeka leyo nto bazogcina-ke abantu-ke beba nabo okhokho abaphilayo. Futhi asisezukubahlabela okhokho. Ngifuna ukuvala ngale ukuthi-ke iy'nyanya-ke yini-ke? Suke sesibagroupa bonke, sibaxuba sithi iy'nyanya senzele njengoba nazi-ke eSouth Africa nakwamanye amazwe kuno-president, kube no-deputy president, kube no-minister, ngicela ungabala ama-direct to save the time. Kube no-premier, emva ko-premier sibe no-minister bakhona, zehle njalo ngoholokho sizoba no-mayor, abama-district, abama-local, zize ziyovala ekhanseleni mase yivala kumvoti, uwena nami-ke lo esivotayo. Canthi lento ngizamile ukuyichaza ngezinga eliphezulu. Ngaphandle-ke makhona la okushoda khona nomunye phela usengangilekelela.